Ake sibingelele-ke kubabukeli balombukiso. Sibingelela Sidonda Production. Namhlanje sivakashele igoso elidala ubiyela bamazi ngoShaklazi abaningi liphuma esigodini sasobuka kwisabela. Ngicela ndawo ezitha ukubingelele kubabukeli nabathandi bashameni. Siyabingelela Nabendlovu, siyakhuleka Ndawo ezitha. Babukeli, inhloso yale interview yalolu usuku lwanamhlanje njengoba silande igoso Shaklazi ukuthi sithole ingqikithi mayelana nomlando wakhe. Abaningi-ke bayamazi noma bayawazi umlando, kodwa-ke siyakufisa ukuthi sithole umlando kuyiwona wona, ngoba uma uzokuzwa ngomuntu khona la uzoweqa khona noma uzosinika wona uqaqele. Kanti masuthola-ke nakusiqu sothola into ehlangene ewuthotho. Engicabanga ukuthi-ke nathi sibancane kuningi esizokufunda, ngoba kwakuthiwa qale ulinywe kuphoswe enqolobaneni kwenzela ukuthi mhla sekuthiwa liyethwasa ehlobo kulandela lapha enqolobaneni kuphinde futhi kuyotshalwa esinye isivuno. Ngicabanga ukuthi inqolobane iyona ekwazi ukugcina igugu noma imlando ukuthi ngekusasa siphinde sikwazi ukudla. Ndawo ezitha, sacela ukusiphe ekusukeni kwakho lapho owaqala khona ingoma kaShameni. Yesiphinde sikhuleke Nabendlovu. Ndawo ezitha. Akukuningi kube kukuningi ngami lokusoshila ukuthi bangibiza Shaklazi ensizweni, igama lensizwa lelo engalithola nje nami khona la Insizweni ngangisemncane-ke nokho. Engingasho nje ukuthi ngumuntu engathi isinokwe kwabanye, ngoba khona bebesho kanjalo. Kwabe-ke sekuhamba sekuvela ehambeni kwesikhathi ukuthi lo muntu ngokwendabeni uyathula, kodwa mase uza emakhonweni engasho ukuthi sonke siyazi ukuthi kunezinto esiye sithi ma sizalwa singabantu nje kube khona izinto esifundathiswa zona. Into-ke mawusuke uyifundathisiwe awukwazi ukuyibona wena mnikazi wayo. Kunjalo kuye kusho abantu abasuke bebuka ngaleso sikhathi kwenzeka okwenzakalayo, kanti bona balobo okuthile ngalokho. So nami nje bengikhule ngumfana nje nasesikoleni ungamthatha nje umuntu oyisinokwe nje, kodwa ngakho ukuthi ngoba ngiyisinokwe ngempela. uShaklazi-ke waziwa ngodoli. kunjalo. Ebengikhule nje ngizwa kanjalo.
ngizalwa-ke eLumbi njengoba kade esho umfowethu wesigodini saseLumbi igama yami lapha ekhona ngaphansi kokhosi bakaSamuwe wahamba-ke njengamanje ngoba sengikhuluma nawe nje ngayithola sengifudukele kulo muzi wakithi ongapha ezansi obuka lapha sengizinze khona njengamanje. So nje leli gama elithi Chaklas mangakhuluma nje ngalo sengasho ukuthi igama engithole insizweni mhlawumbe usungabuza noma yini ngalo kusuka manje kubheke phambili lengithi angichaze nje lapho kafishane ukuthi cha menziwa ngoba usuthe ukuthinta ngicela nje usalisinabela usibeka ngalo ukuthi mhlawumbe unakho nolwazi ukuthi kuze kuthiwa Chaklas bekungani. Igama la Chaklas angazi ngachaza kube kuningi kodwa engakusho nje ngalo kafishane ukuthi leli gama ngilithole einsizweni ngakho kuvelela ngomunye babedideka abanye bethi mhlawumbe ngathola ebholeni ibhola yabe bengidlala efanele bami kodwa bengingabizwa ngaleli gama. Leli gama ngithole sengifike esigabeni sokuthi ngidlala ingoma. Ingoma-ke ngiyidlala kanjani na? Kuningi abantu abangachaza ngami kodwa ngasilona iqiniso. Mina ngiqala ingoma ngo-98. Angazi futhi ngibe negoso elingiphethe noma elangifundisa. Njengoba ngingachaza ukuthi mina ngumuntu ophansi kahle kahle. Ongathi nongamnakile uzuthi mhlambe uyisinongwe. Kanti akusikho njalo. Umuntu futhi oqaphelayo. Umuntu futhi ongayithandi into ebheke eceleni. Ngesikhathi-ke ngifikelwa umuzwa ukuthi ngihlanganise insizwa ezayilingana nami ngaleso sikhathi. Noma mhlawumbe ezayingaphezulu nakwami ngaleso sikhathi. Ngizochaza nje lokhu namhlanje bangithole ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngiveze. Khululeka ndabezi. Kwaba kumuzwa owangifikelayo ngaleso sikhathi ngoba manikhula uyazi ukuthi ingane yakhuliswa abazali. Njalo. Ebese kuthi maye sifika estagini. Ebese kuyashintsha. Kungabe kusafana nje ngale ndlela ibadi ikhuliswa ngabazali. Iba nezintwana nje ethanda ukuthi iphume ngasesandleni. Okusho ukuthi ngaleso sikhathi wena usuke umzali noma wena usuke uyingqwele kulo mfana mayekhula. Noma wena usuke udadewabo wentombi ngithathe nje ngithathe ebulilini bobubili ngoba insizwa nentombi kuyahambisana. Kusuke kufanele ukuthi uyigade kakhulu leyo nto. Le stage sengane. Lapho wabanele ukuzane watholakala ukuthi abantu engangikhula nabo ngaleso sikhathi kulelazo esikhule kulo bazongifakazela. Ngiyathanda nje ngoba iningi labo engaqala nabo le ngoma le basaphila. Ngizobabala futhi mangabe ngithola ithuba abangamaqhawe nje kakhulukazi engayibamba nabo bebancane. Abala impela. Nakho impela lokho ukuthi nje ukhiphe emaningi sakini. Ngiyaqinisa. Shuthi ngeke ngiqale ngidlule kulokho ukuthi ngifikelwa yini mina ukuze njengoba sengikubalulile ukuthi angizange ngiphathwe
akekho umuntu wangishayela noma mhlambe wakuhola. Yes. Noma wangifundisa okuthile mayelana nalo mdlalo. Lento ngisho ukuthi ivuke kulento lokuthiwa isiphiwo somuntu. Kodwa kimi-ke iveza kanje. Masifika la kwistage sokukhula, umuntu uyazi ukuthi uyashintsha. Nami-ke laba bantu kade ngichaza ukuthi umuntu ongathi akayithandi into engathi ithanda ukubheka eceleni. Ngokwendalo yami. Mina ngithanda umuntu ohloniphayo ngoba nami ngiyahlonipha. Amaphutha-ke akhona uma usuke ukhula namanje futhi usumdala amaphutha akhona ngoba kuze kushiwo ukuthi noma ngabe sesikuyo lempilo yokudala kodwa akekho umuntu empilweni owenza kahle kuze kufike ekugcineni. Khona ukuthi uyenza kanti usunyathela abanye abantu ebese bebhala ububi. Abanye abantu baphiwe ukuthi ma umuntu enza into uthola ukuthi banaka kakhulu lokho ngathi kubi bengamnaki lokho kuhle. Nami ingqondo kuveza lokho ukuthi zikhona izinto ezimbi abantu abangayikhuluma ngami njengoba silapha nje khona abanye abazovela nalokho abanye abantu abangakudingi. Mhlawumbe okunye abantu abangangazi ngakho ebese bethola ithuba lokuthi bekuveze la. Thina-ke njengabantu sasiphiwe ubuholi siyemukela. Awudinwa mawuphiwe ubuholi. Nami lobuholi kade ngangabazi ukuthi bukhona kimi. Kodwa kuhambana ngakuqaphela ngoba namanje kuze kufike lapha nje kunezinto eziningi lokhu ngiyiqaphela ngami. Ngoba ngiyitshelwa abantu. Ukuthi kanti kahle kuhamba kanjani. So kunentembi ngizoyithi ngihalamuza. Kunentembi ibiyenzeka lapha kulabafana besikhula nabo. Ngesikhathi ishintsha istage khona abangenela ukuthi bengene egwayini. Ungena egwayini yokuqala uma usuke uyingane kade ukhuliswa abazali abaqotho kuyamkhathaza umzali lokho. Kunjalo. Kakhulukazi uma ungenela lo gwayi esizulu. Wenza ukuthi izinto eziningi eyivela ngesikhathi ufika stage ebese mawuzothola umuntu ozokuguide ebese udlebelela. Ngasalawuleki. Abaningi impilo baphuluka ngaleso sikhathi. Ukuthi ukhule ezalwa abazali abaqotho kodwa ngenxa ukuthi naye ngena kulesi sigaba lesi akanakekanga. Ebese phuma kuphela. Lapha kunabafana ebesikhula nabo abangenela ogwayi lo amakhosi. Kodwa sekunezinto ezimbi abazenzayo endaweni zakhile. Abanye kwakusafika uhulumeni kwakusewumbuso kahulumeni nje lo mhulumeni wentando yeningi. Kusenalento ukuthi ingane ziyaphakela ezikoleni. Uthola ukuthi bawugqileza ezikoleni. Bethatha ukudla kwengane. Lokhu kuphakela ingane. Ukuphakela ingane ezikoleni. Ebese phatha ngizo sokubizwa thina. Sesibizwa lapha kwesihlahla. Thina ke ngencane ucwazi chaza ukuthi kufunakala laba abantu abahambe bawongena lapha. Yabona. Kwenzeka amagame lokho. Kwathola ukuthi phakathi kwabo khona abanye esebeqhekeza amahoko ezinkukhu ezimhlophe. Uthola ukuthi kunezinkukhu kuthiwa iziphumile emzini womuntu zakhishwe okweni. Lezi nkukhu thola mthuthu. Kutholakala ukuthi abanye phakathi kwabo kutholakala ukuthi kunezimbuzi ezilahlekayo. Babe ngayidayisi-ke babezidla la. Abanye betholakale ngenxa ukuthi mhlawumbe makuvakasha abathile kubo kwabathile.
ebese kutholakala ukuthi uthola kunenyama esesayibona lapho nabazali khona abazali abakhohlakele noma kungesika bonke thola ukuthi nabo bahambisana nalobubi bahambisana nobubo benziwa zingane abanye uthola ukuthi ibona abakhohlakele abafundisa izingane ukuthi makufika imizwa yomuntu la ekhaya noma ngabe ikhanukela amanzi iyabanjwa noma ngabe ethola imbuzi yomuntu ibikhoseliswe imvula iyabanjwa inqunywe imbuzi yomuntu asibo bonke abazali abenza lokho kodwa lento engiyibalayo into ibikhona iphila phakathi emphakathini besikhula kuyo kulegene engangilingana nawo leso sikhathi ngahamba ke mina yanginyanyisa lento ngoba ngiyazazi ukuthi mina ngiphila yiphi impilo ufuna ukuncofa futhi ngikhuliswe kanjani lento nje yokubizwa ubizwe lento engilanga kuthiwa angizochaza uselibhungu umncane usemncane ayingiphathanga kahle neze lonto kwangiphoqa ukuthi ngathi ngelilanga nje ngiyacabangela nje kwafika into kimi ukuthi lento ngambe ngingayiqeda kanjani ngase ngicabanga abanye futhi mase befike leso sigaba besiyeke isikole khona abasiyekayo kodwa namhlanje ngenxa ukuthi bayangihlonipha bangamadoda namhlanje abanye baganiwe banamakhosikazi shaya izandla lapho ube sifunde esihle kulowo mphakathi bakhona mabebona lo msebenzi esiwenza njengamanje bazoyikhulumela futhi bakhona bayaphila abanye baganiwe banamakhosikazi angazi ngachaza ngithini kodwa nje kwathi makufika lokho kwase kufika kimi ukuthi ngibahlanganise laba bantu legene ngaka ngizama njalo ukuchaza ngifuna ukudlula kule ndawo yokuthi angiphathwanga alikho igoso kumele angifundise ingoma ukuthi kwenzekani ukuze ngifike la sector bangihlonipha ke idenge ngoba nomnqantula shuthi eqhathweni kwami wakhishwa ngoba ngathi mangikhuluma nabo abazange bangiphoxa abanye ize silingane yize abanye bayengaphezulwana kwami kodwa abazange bakuthathe kanjalo ukuthi mhlawumbe masilwa ngamxosha abanye siyabamba ngisho ungquthulo kodwa ngathi mangikhuluma bangilalela ngathi mina ehlobo asibi nayo into esiyenzayo but ebusika siyadlala ibhola manje lento ukuthi kancinana lokho sibiza izinto ezimbi kangaka ngifuna ukuthola lapha kathukeni ukuthi obani laba bantu abashade nomkhumu kangaka bathi nasisebancane ngoba manje into engiphatha kabi sibizwa sonke bangcolisa nje indawo cha bangihlonipha Nkosi yami wayengafundi seyeke isikole wayebhema wona kwayiklasa ababenza zona lezi zinto adinga imbala lezi ukukhohlakala ezokuqhekeza bangihlonipha ufundayo banami ngaleso sikhathi ngisesesikoleni kodwa sengise high school bangihlonipha ngabizwa umhlangano sahlala phansi sakhuluma ngase ngibachazela ukuthi ngibabizeleni inhloso yami ukuthi ngifuna ukuphelela esihlava kule ndawo esibi abafuna sicace sigcizelele lapho ukuthi sibi ukuze ngixolise nabezinto ukuze nabasafisa ukwenza bazi ukuthi lento le imbi kunjalo nje qhubeka menziwe ngiyaxolisa bangihlonipha ngingazi nami ukuthi kwenziwa yini njengoba kade ngisho ukuthi abanye phela siyafika nasemandleni siyafikisana kodwa bangihlonipha ngalelo langa ngenze kanjalo cha bavuma futhi ukuthi cha singayenza lapho ngicela ukuthi senze umdlalo wengoma la ehlobo so kuyisikhathi sokuthi siyalima kuyisikhathi sokuthi isikhathi impahla ingangena emasimini abantu unomeno kungahambi
nasemahlathini. So isikhathi esiningi nje mabe ubuye esikoleni kufanele uwashe ebese kucaka ukuthi uyobheka izilwane ngoba nasehlathini izilwane nazo isuke isaba ukuhlala ehlathini kunomeno kunamakhizane kunayo yonke lento le. Ziyagula ezinye futhi. Ihlobo nje sonomsebenzi omningi kumuntu ongumfana kanti ehlobo ebusika kusuke kunamahlanga sekuvuniwe akusekhulumeni kudedelwe impahla kubuyiswe nempahla ezihlala ehlanzeni zibuye zikwazi ukucanasa kahle izilwane zikwazi ukuphila kunjalo. So lapha ke ihlobo linenkinga asikwazi ukudlala isikhathi sebhola siyaphela ehlobo ibhola thina emakhaya sasisebenzisa kakhulu ngobusika so ke sahlala phansi cha savumelana zonke izinto zathi umbono omuhle lo elethu ngabe ke sengcela idate esizoqala ngayo sakuhlela lokho savumelana nedate sahamba sawohlangana phansi kwesihlahla esikhulu ezansi kwasekhaya khona umbombo omkhulu ihlahla ekuthiwa umbomba sawohlangana phansi kwaso saphinde futhi saqala ngokukhuluma ukuthi sibeka nesithombeni ukuthi lapha abafundi sidinga inhlonipho ukuthi sihloniphane sithobelane silalelane kwesizokwenza ngenzela ukuthi njengoba ngangichazile nangalela langa lesihlava lesesenzeka kule ndawo mina umuntu owenza lento uzusiwa yimi kulaba bantu abaphethe umthetho noma laba abadala abanelungelo lokusibiza ebese belidlulisele emthethweni njengasenduneni. Yes zikhona phela insizwa kuleya ndawo bezikhona elumbi ezaziwayo nje ukuthi lihamba namabutho sezindala ihamba nemigangela kanjalo okuyizona ezinye ukuthi lapha azinhle kahle ngapha ngasematoheni kodwa zingobhuti abahlonishwayo zikhona impela ngoba lapha besakhile phela lapha kukho la imizi yakwabiyela imizi yasemacinekeni imizi yasemacinekeni biyande kakhulu biyande kakhulu lelazo so sahlala phansi sayikhuluma lento savumelana sabe sesiyaqala-ke umuntu njalo olida yonke lento kwakuyimina kanti vele khona isiphiwane sasikhona mase ngiqaphelisa sekumanje ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngaphambi kokushaya leso sikhathi kwakuye ukuthi noma kunomcimbi nakuthiwa kunomkhehlo kuyodlalwa indishi kuyocoma iy'ntombi zabafowethu ngiyakhumbula nje benakho abanewethu laba ababesebenza ngaleso sikhathi ukuthi bekhiphe imali bevale ukudlala kwendishi kuthiwa kume kumiswe mina phakathi kwey'ntombi ngiyingane mina kumiswe mina phakathi kwey'ntombi kuthiwa angihlabelele kodwa sengibuka lokho sengumdala ukuthi kwakwenziwa yini sihamba siyigenge emidlalweni kabhuti othile kumiswe mina kuthiwa angihlabelele mhlawumbe ungakalekisa ukuthi uneminyaka emingaki nje lapho umiswa obhuti noma ungekusho exactly mhlawumbe ungasho ukuthi mhlawumbe eminyakeni emithile nemithile noma ngeke ngisho exactly kodwa iminyaka yami ngisho mhlawumbe yayilapha ko 11-12 ngoba makunemicimbi ukuthi abanye bathandwa nje eduze kufishane lapha abathandwa khona uthola ukuthi mhlawumbe sizothi mase senze sikwenzile nathi siyakulungiselela ukuthi siyemcimbini yobhuti ngoba vele kusendaweni uyabona uthola ukuthi uvala indishi ngemali bese kucelwa mina ukuthi angime lapha ngihlabelele kuchaza intombi lapho kuchaza obhuti nami ngishaya uvalo kodwa basuke sekuvala indishi futhi kungobhuti abaningazi balomcimbi ngizokwenza lokho abanye bethi sukuma ngisaba njalo bethi sukuma so
kodwa ngaleso sikhathi nganginginakile ukuthi kwenzakalani sengokubuka manje ukuthi yayenziwa yini lento ukuthi ngithi ngihamba nabafana noma nabafowethu kodwa kukhethwe mina ukuthi kanti yini lena babeyibona kimi ngaleso sikhathi kodwa ngaleso sikhathi sengifikelwa umuzwa ukuthi ngihlanganise laba kwangesikho ukuthi ngoba ngiligagu noma ngoba ngikwazi ukwenza izinto zenzeke ngingazi okwakufihlekile ngale mehlweni yami ngaleso sikhathi okwakufihlekile ngale emehlweni ngingakuboni mina nje into yangifikela ngesikhathi ngisungula le ngoma ngoba okwami kwehlukile ngoba ngikulandisa nje lento abanye bangena engomeni ngokuthanda yona ingoma abanye bangena engomeni belingisela abathile abanye bangena engomeni ngokuvela kwamakhono kade bephethe abantu abathile beseyiveza ukuthi umuntu nami kahle kahle bukhona ubuholi kimi kodwa cha mina hayi alikho nje inkosi umnelakala langigidisa ukusungula kwami le ngoma kwangilesi sizathu ngeke ngime lapho uyisungula mana ngawo 98 njengoba uke wathi into 98 okay cha sibonge indaba ezitha ngathi usinika okuningi kakhulu okuyikhona impela sikufisayo ukuthi abantu bazi ngawe ngoba uyiqhawe kushameni impela elundaba mlonyeni namanje ukuthi uShaklass ubethi mayefike einkundleni kucaca ukuthi hayi usefikile abaningi ke ababanga nenhlahla noma ngizothi ngisho kahle mangithi ababanga nenhlahla mhlawumbe ukuthi bekubone futhi abaningi babe nayo inhlahla ukuthi befike bezoncintisana kanye nawe enkundleni khona ke abawufisayo ukuthola umlando ngawe nabafisa nje ukwazi okuningi kodwa ke cabanga ukuthi uzosithatha usibeke njengoba nje ususinabele kahle kangaka wasitshela ukusunguleka kwengoma and into engiyithandile ubalula ukuthi wawuqeda isihlava esasisimbe endaweni nesasingcolisa nje amagame wawukhula nawo lokho ngikushayela ihlombe elikhulu la ezethu ukuthi ube umuntu okwazi ukubona into errong enziwa ontanga yini bese uba nezindlela zokuyinqanda kubona ungekho ukuthi umdala kubona kodwa nikhula ndawonye lokho ngicabanga ukuthi esizweni lapha elombe shuthi ayi bahlabana ngempela mabethola iqhawe njengawe emphakathini ngoba lakwazi ukuthi makubonakala ukuthi khona uwrong owenziwayo kube khona umuntu okwazi ukuthi awuvimbe lo wrong ngoba mhlawumbe abanye masingakhuluma nje sesijula mhlawumbe ngabe sikhuluma ukuthi abasekho labezitha sibonga kakhulu ukuthi usinike umhlahlandlela nanesiqalo sengoma sengifisa ke manje singeneke manje engomeni njengoba ube yigoso uchaza ukuthi uqale ngo98 yizeke besingeke singene ukuthi mhlawumbe kunganani lapho kodwa ubusemncane engikhumbulayo noma nami ngiyibuze khona ukuthi kuza kanjani ukuthi obhuti ke abadala ngiyeza ukuthi uyiqalile negenge le engangabo nebithe ukukhulana khona ke lapho kusibona khona obhuti abadala bekitiswa nguwena omncane bona ngifisa ukusinike lapho ukuthi leyo nto ibingesiyona inselelo kuwena njengoba ubumncane kubona noma umfishane kubona kodwa ukwazi ukubakitisa cha mfowethu ngihlala esikhombisini impela ngiyakhulula futhi ukuthi ofisa ukuthi mawubuze nje ukubuza mhlawumbe mabe ningakhona ukuphendula okunye ngiyacela wena ukuthi ngicela ukuthi sedlulele lokho sedlulele kokunye kodwa iqiniso eliphelele kulokho okubuzayo inselelo ibikhona
kodwa kwaba lula kimi ngoba abafethu ngibafundisile obhuti ama-60s futhi abanye kwehle kuye kuma-70s aba-late lapha kuma-70s laba abalanywa yithi ngibagidisile shuthi ngathi-ke bangena kanjani bona nayo lento ngithe uma ngiyiqala okusho ukuthi uma ngibuka nje sengibuka manje ngiyabona ukuthi lento shuthi khona into eyayihola ngoba ngathi uma ngiqala yabe yasuka yahlala ngiqala nje ngo-98 aqala ukuthi lento ngendlela esihlangene ngayo manje ngempela labafana bakithi benza inkinga hayi ukuthi benza inkinga nje mina ngikhiphe eceleni ukhona nawe mina bengiyingosi lehlukile ngoba lento ibiyenziwa yimi futhi ibiyakhiwa yimi ayikho into bebeyenza bona imina ebengiyenza ngiphinde ngibafundise bona ukwenza ngiphinde futhi ngibafundise nokuyiphatha ukuthi mawumuntu afanele ukuyiphatha kanje mawumuntu nje sikushiya ukuthi ingoba sigida ingoma ngoba inhloso yami vele enkulu kwawukuthi baphume kulomqondo ngoba lento yayivele iphakathi kwabo laba bantu esasikhula nabo ngaleso sikhathi noma hayi bonke kodwa bakhona babe neyihlava engalungile mina-ke ngangakuthanda ukuthi kancane kancane uzothiwa khona umuntu ade seyilaliswe ebhentshini ade soshaya izinqe lo muntu ubuye ezodlala ngathi ibhola makunemicimbi ubuye sonke nathi hambe semidlalweni yabo labo bhuti leyo nto nje ayizange ngiphathe kahle-ke leyo nto leyo namanje futhi into ebheke eceleni angizwani nayo mina Dabezitha engikholwa ukuthi ingane yakwethu masibuyela kulela point esingayilahli kakhulu inkulumo ukuthi ngigida kanjani nabantu abadala bemakaze kungifakele ingcindezi lokho wangifakela yebo khona ubaba newethu kodwa ngoba bangifica ivili ihashi seligijima ukuthi mina intshisekelo yami kwakungengikho ukuthi ngiphathe abantu abadala noma ngihola abantu abadala ngoba umuntu kahle kahle akaphathwa kahle kahle umuntu uyaholwa mawumhola umuntu usukulindela ukuthi ngelinye ilanga mawuhamba naye kungenzeka umuzwe akugxeka kodwa ukugxeka kwakhe muhle umuntu ogxeka umuntu emgxeka ngokumaka ukuthi wenza iphutha la kodwa vuka uyithatha wenze kanje ukuze lento ibukeke kangcono ungamgxeki umuntu umgxekela ukuthi akayibona engaselutho ngomuntu kuyambulala lokho Dabezitha ezizwe naye elula into-ke ngangiyifaka mina kulaba bantu ngangifaka into enjalo ingane yakwethu ukuthi laba bantu abazizwe bengabantu bakusasa bezizwe bezinsizwa zakusasa bezizwe bengabakhwenya laba bantu kusasa akekho umuntu ongaqoma umuntu othunjwe imbuzi akekho umuntu ongaqoma emizini okuthiwa lapha kudliwa impahla zabantu kudliwa iy'nkukhu zabantu Dabezitha ngoba uthi uma ecabanga lo muntu ukuthi kutholakala isilwane somuntu lapha acabanga ukuthi shuthi laba bantu baphila impilo enjani engingakusho nje babukeli ukuthi uma kulowo muzi kuthiwa sekwaziye ukuthi kuloya muzi kutshotshwe inkukhu lowo muzi ukuthi unothise nawe ngakini uba nesicwaco lowo muzi cabanga ukuthi indaba ezithi uqonde lapho injalo nendawo-ke nje uma sekwaziye ukuthi khona abantu abenza ububi abantu abafika leyo ndawo bafike besho ukuthi le ndawo konje kwenziwa into kanje isinesicwapha leyo ndawo kunjalo Ntomba ngoba kakhulukazi mina nganganendaba kakhulu nabazali ngoba umzala wazi ukukhuluma into efana naleyo umuntu ekuzala mina abantu engangishade nabo yilaba ebengikhula kanye nabo ibona abantu engangibafuna labo ukuthi ababuye bengene endleleni noma ngabe kuthiwa wayesuke ethunyiwe kuba ngangenandaba nalokho mina ngifuna yena ngoba umuntu ozoba yilambu kusasa labo bakhulile laba bantu sebadlula lesi sigaba thina esikusona
waba insizwa umuntu, waba intombi engabumame, waqoma, walotsholwa, wagana, wasenzala laba bantu. Okungukuthi-ke ngelinye ilanga ufisa ukuthi naye lo muzi aganele uvuke ngalabantwana. Manje mase kuthiwa umuzi uzovuka ngomuntu bengangizwa-ke abafowethu laba abadla ugwayi lowo amakhosi. Uyagwayi ngizothiwa into okufice kuyiyo. Uyangezelela. Ngixolise kulo ndawana ngoba khona abaphila ngakho. Lokho ukudla kwamakhosi lokho. Nakuba abanewethu futhi khona abaphila kodwa abangazenzi lezi zinto. Hayi cha. Mina ngangibhekene nalapho. So la kubafowethu ngonyaka oqala mina ngavele into yami nekusasasa. Nesikhathi bephendula amehlo abafowethu naba besebenza ngoba ngathi ngibalula ukuthi ngangise high school. Bathi mabephendula amehlo bebheka ukuthi kwenzakalani lapho bathola ukuthi ibhodo liyasha. Liyavuka. Ngikhumbula kunomnewethu abaningi ebebengiyamanisa naye. Ukuthi lezi inkabe engiyiphetheyo ezika 12. U12 bewubhuti kimi. Omdala futhi kakhulu hayi kancane. U12 ebaziwa ngokuthi ungawabiyela kodwa kahle kahle uzalo ade umzawami. Umfowabo kababa Masineya. uMasineya Dubazana. U12 lo umfowabo wakhe kwaDubazana ephepheni eTshazana eNhlungwane. Ebehlala lapha ekhaya lezalo ade. Uyaziwa nje kakhulu ngoba ube umuntu onekhono. Ekhidisa obhuti laba. Ngoba kithi naye kodwa ethatha kwabanye. Ababekho nade behola lelo qembu lelo wayilokho. Kusho ukuthi-ke kodwa mina ngivele nje sekuyena umuntu ebevelele ngaleso sikhathi. 99 ngidibana naye kade ngokweshela. Nami ngiqala ukufoma. Nami kade ngiyincoma. Vele ukuthi uyafoma uzengene eplatform. Nami kade ngiyincoma ukuthi kunjalo. Ubona kanjani mawubona kanje. Sengidibana naye ubhuti lo. Uthi owayephethe labo bhuti njalo. Abadala obabuzayo. Ngifuna ukuthi ngichaze ukuthi bangena kanjani ngoba isikhathi esiningi bebengiyamanisa naye bethi ziyinkabika. Sebengibona sengila eThekwini bethi ziyinkabika 12. Kwangekubike lokho ngoba kwakumnewethu phela. Ngiyaxolisa. So uthi ubhuti kimi wena befanele nguthathe ngihambe nawe ngiye eThekwini kodwa ngeke ngisakwenza lokho. Ngeke ngiphathe kabi ngimeshodi nje ukuthi ubhuti uthini manje. Ngoba phela ngibulangazelele mina ukuthi uye eThekwini. Yebo. Abantu abaqhamuka eThekwini uyabona abaqhamuka begweza ulwandle bebahle. Basebenza futhi abanye baswekile bayacona. Nabafundayo bakhona igenge ngifunda la eThekwini. Ithi noma ibuya la ubona ukuthi angishawa umoya wolwandle. Uyabona Baphathekile. Futhi mina wayekhuluma kahle ukuthi ngizothi mangiqeda lapha esikoleni wayeneplan ukuthi uzongithatha angiseThekwini. Usangitshena ngaleli langa ngo-19 kwaDisemba uthi wena bathi ngizothatha ngiseThekwini ngeke ngisathatha. Ngithi mina yini bhuti wenze njani? Uthi uhlambe kakhulu wena.
ususuke wahlonipha kakhulu ngeke ngisakuthatha ngaleso sikhathi ingoma ibigidwa uChristmas igidwe ngogodi ngoba ngiyafikisa nje ukuthi insizwa ezisakhulayo ezisendimeni ngoba mina angisalona igoso mina ngisekho esigabeni samagoso kodwa umlando wami iwona ongikhomba egosweni ngoba ngizochaza futhi ukuthi mhlambe ehambeni kwenkulumo yethu ngikuveza lokho ukuthi yini engiholela ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi abakubezwe igama lami lokuvela lokho igama lami lokuvela sifuna kuvela sifuna kuvela kodwa la ephuzwini leli labafowethu bese tubhuti ngeke ngakuthatha wena ngoba ngiyakubona ukuhlaniphe kakhulu hayi nami ngaqhubekene nemibuzo phela umnewethu ukuthi ithini manje lenkulumo bese ngiyithulela ngaleso sikhathi ayizwile indaba engihamba nazo ezinye sengamagoso nje zihola amaphondo amakhulu kabi manje engihamba nazo ngaleso sikhathi esangijoyina ngawo 98 or 99 99 zincane futhi ngoba into eyenzekayo yazi lapha eLumbi igceme lezi zaseLumbi ngayiqoqa zonke ngoba kwathi ngenza lokho ngo98 kwathi ngonyaka olandelayo igceme lezi zaseLumbi ngayiqoqa engabala eLumbi phezulu koSizanani phansi ngala emzini eThangamini ngale lokuzaneni la eHlanzeni lemizi yakithi yasekwandeni yayibona iselapha zondaba iselapha nsondaba ngicela ukuphazamisa kancane uthi kunalento lokhu ukuthi angiyibuza ngesikhathi uqala ngo98 uthi umuqala lapha sohlahla sombhombe wayani engomeni kesihlahla sakhe isimusi ubuza indaba enkulu ke lapho ngoba kwaphoqa ukuthi sishintshe ngoba sishintshe lapho ingoma ekade imenyezelwe khona kwasuke kwakhuthama inkosi indlovu fakazi kwase kuthiwa kuzozilwa ingoma ngoKhisimuva sezoba khona kwaphoqa ukuthi asiphume uyabona ngedluleke lapho kodwa siphuma nje sihamba nedlwele phela ngoba into yethu siyitholakele ukuthi iselapha esihlahla ningakaveli kubantu ukuthi iyashisa lento enziwa lapha iyashisa nje lento enziwa lapha bonke abantu abazwile ngalento eyenzeka lapha yana shuthi ngesikhathi ngijima lapha kufika ihlelo igcwale lapha befika nababengayigidi ingoma ngoba mina ngabafundisa iningi laba abanye babesinsoka amantombazana abanye bengayazi qoba ingoma kodwa ngababuyisa athi mina hayi kubeka ndaba ezinto ngifuna ukuthola la ukuthi uyile esihlahleni sathi ngaleso sikhathi ngoba sasingabantu abahlala ekhaya ngithi njengoba ukukhula kwethu kungalingani khona abancane khona esilingana nabo khona abangaphezulu lithi-ke igama ifuna ukushawa lezingane khona babesho njalo ihlakazo lento le ifuna uhlakazo lento kodwa abayitholile injulo yalento ukuthi ihlanganiswe kanjani lento ukuze ibe kanje bona bajahele igama nje lokunsizwa nizenza insizwa abanisini yes abanye bangobaba kulezi ingane kodwa into okuyona onesibhekene nawo la emphakathini le mina engayisulela ngaphansi kwayo abanayo angithi abahlala emakhaya bayasebenza kodwa ngoba sokuthiwa shawe phela silalela lokho kodwa ngaqhubeka nalento kunjalo uthe ngesikhathi esidibana nobhuti ngoDisemba ngogodi baba ngathi kunengoma eyilapha ngasendayini iMawanda lapha safike sinola kunzima kakhulu lapha
ngoba safike sawuvala umdlalo singabafana kodwa abahlala ekhaya okukude ku-April sabe sawuvala lo mcimbi kwabathaza kwathiwa hayi kuneqembu elivuka ekhaya lalo mfana uSibandana ungakashiwo njalo ukuthi sha class 2 Dolly hayi kwasekushiwo kodwa igama phela babesheshe bebambe ngala bantu leli abalazi leli lobungane nje bengibizwa ngale mnganeni oh yeah hayi le mfowethu ngicabanga ukuthi kusuka lapho washo ushibishi umlilo awubamsacimeka futhi into eyadala ukuthi idonsa amehla abantu even naseyintombini ezayengamabhinqa ziyithanda ingoma inhlanzeko ngoba mina ngangokuqikelela ukuthi noma sihlala ekhaya sinjalo kodwa fanele sikuthathe emehlweni abantu ukuthi thina singabantu abahlala ekhaya yabona nje ngesikhathi ziphuma zazi full uniform ngicela ukuphazamisa uselapho ungakayi kakude yakho sizoya kodwa ngicela ukuyiqedela le yona into eyadala ukuthi abafowethu laba abadala abasebecuphile isoka ibakhame kakhulu ukuthi ihlelekile nje lento singafitha la lezi ingane futhi mayingena enkundleni ifike zenza into yamehlo hayibo kodwa futhi manje futhi ebuhlenini ayikho into engasiphoxa ngalezi ingane ngiyathola lezi ingane mangabe iqhamuka zinto eyi-1 ngangayifuna into ebheke eceleni mina ngangifuna into eyi-1 ngoba ngangikulwele ukuthi ma kuyimbatata wonke umuntu mawe ndishoba masithola ishobe elikhulu ngicaze ngithunge mina futhi ngosungulo ngithunge ngoba phela sasisebancane ngaso mangabe ngithola ishobe elikhulu ngicaze ngiphinde ngithunge kabusha sulakhela abantu yes futhi laba bantu bacijwa yini bengundana futhi la ekhanda amakhathi la bengundana mina nginekhono lokucijana nje umuntu nebegunde bonke hayi umuntu uzoqhamuka nehluthu ngoba ngisho eqhamuke ngisho campini mase sihlele indaba ye-uniform wawuthola ukuthi lokhu kusile nje kuseni mina ngibhekene namakhanda abantu sinenye insizwa yakwamthimkhulu ebebethu uzamu namanje ukubambisana kwethu kusenjoma kwakunjalo ngalesikhathi yona lo nsizwa engayixoxelayo okokuqala ngifikele lo muzi ukuthi kunento engicabangayo le yakwamthimkhulu yangilekelela kakhulu ekuhlanganiseni legenge nangalesikhathi siyohlangana kulesi sihlahla sombhombe le yakwamthimkhulu ngoba sasingahlukani nayo futhi yaba nesandla esikhulu ukungilekelela ukuthi lento yami ibe impumelelo sibonge kakhulu kuBhungane ngokuthi ebe nesandla lapho ngoba bekubulawa isihlava esimbi hayi umlando wakho ujule kakhulu ngiyabona ukuthi kwale interview uzomaneli singaxoxa kushona ilanga kuphinde kusi kunjalo ake ngibuyele lapha ngokubuzwa ngithi ake ngiphazamise kancane usathinta lapha enhlazekweni ngiyayithanda inhlanzeko manje mangithi ngiyakulalela la ngiyathola ukuthi wawungakasebenzi futhi ugida nenkabi engasebenzi nikwenza kanjani ukuthi nihlanganise nje nibe into eyodwa njengoba ngangibahlanganisile nasekuqaleni into yami ngangiyihlela mina before ukushaya isikhathi ukuthi ngicela ukuthi ukuze kushayele ilanga kunento ebengiyifisa ukuthi isenze sibukeke sibahle ngicela ukuthi okhonayo ukukhuluma noma wakhe akhulume naye ngicela imali ukuthi
engabe siyolanda amabhayi ngifuna siyolanda amabhayi endaweni ukuthi siyothungisa kubathunga abakanje abakanje. Ngiyakhumbula nje ngomunye unyaka khona ingoma yami engangidla ngayo abantu eyayithi uyalibona ibhayi nanti ibhayi lami mabona nanti ibhayi lami inyokwane ehlazana umabona bolawo uyalibona ibhayi ziyokhumbula insizwa ngihamba nazo ngalezo sikhathi ngoba isekho zifaka amabhayi ngemuva zifaka amabhayi zabophe ngoqhele babophe ngoqhele abanye ingoma eyayindevu yebo eyayindevu lapho ngafike ngadlala khona kwaduma izulu lana laduma noma lana bafike baduma izulu lana kwahlakazeka abantu baduma imoto zahamba amagosi engaphelile impela ngangufakazi ngangikhona kuleyo ngoma ngincane ngiqile yes ndawo ezitha ngitshele okwenza ngani lokho ukuthi wena musufikile enkundleni uwone kanje umcimbi nje la kakhulukazi le ngoma esikhuluma ngayo yakundevu ukuthi ngoba phela amagosa ayemaningi esidlalile amanye ayisekho na isidlalile ngaphambi kwakho kodwa akubanga nazule lapha azamisa kodwa wathi umuwa wawakwafulo savuthelwa imvulo into ongayazi kwaphela kwamcimbi uyamfowethu ngeke ngize ngitshele iqiniso liphelele lokho kodwa lento yami bengilandele njalo kule minyaka u20 ngihola insizwa njengoba ngibona nje sengidlala suthi kodwa njalo ekubeni kwami ngidlala suthi abantu bengadideki ngoba ngisho ukuthi mina ngiyiphatha insizwa ngiyihole aliphelile lokuphatha emlonyeni kanti umuntu uyahola ngithandisisi kahle ngiyakuzwa njalo lapho mengifika khona noma bekusekhaya noma kusemidlalweni noma kuseThekwini benginayo lento ukuthi mangifika phakathi kwabantu bedlala ngidlale maqede kuhlukana umdlalo ngufakazi walokho ningi imidlalo engayibali kodwa ke angifuni ukuthi sibale njengamanje kuningi kakhulu ungabala nawe esayidini lakho kodwa nje lento yagcina singakhela ngisho isigcwagcwa ebantwini ngoba khona ngangacabanga nje ukuthi ngifuna ukukhuluma lento uyadlala kanti uyikhuluma lento lomuntu userious uthi mina ngifuna ukushawa ngishawela ukuthi ngona umcimbi ngathi ngisalalele ukuthi ngona kanjani lo mcimbi nami ngiyayihlekela ngithi nawo ngenzeni manje wakhaya ngempela serious wena ufuna ukushawa ngoba wena uwona imicimbi yabantu mawufika wena sekudlala wena abantu bedumisa imoto abanezimoto and babehamba ngabayala futhi into ababefike beyikhulume lokho kuhamba kwabo wawuzwa ngisho nohlangana naye ethi sengiyibonile into ebengiyisukele ekhaya sedelile kahle umuntu kubo nala eThekwini bekwenzeka kunjalo yabona nje ukuyeqa nje inkulumo yami ngikhumbula ngelinye ilanga ngikwenzela license emanzi Mtoti eSporot ngidibana nensizwa sengilapha eThekwini nje sengimdala futhi lokho insizwa makungewe lapho yokubona lokho ukukhuluma esikhuluma lapho yosho ukuthi mina lo yahlela abantu kulayini la sikhona emanzi Mtoti ivele imbiza ngegama lezizwa ngiyazi Shakalazi woza ngapha biyela lapho wafathi ngiqondana nakhona lapho ngizolungisa leyo nto manje ke isikhathi esiningi mina mangabe ngibizwa umuntu kanjalo babe ngizazi ukuthi umuntu abantu bengeke ngihlele eqala noma nginamathi ngizojubana kodwa bekubakhulu ukuthi ngimbuze bengeke ngihlele right hayi mase ichaza le nsizwa ithi hayi mina futhi ngiyazi ukuthi awungazi mina ngakwaNongoma ngwazele khona lapha eThekwini ngivakashela abafowethu kwaMashu lokho ngihlala la eLovu mina ngiyasuka la eLovu ngisukele wena ngifonela abantu bangakithi abangitshena mangabe kunengoma yasobuka ngisuke la eLovu ngisukela wena mawusuqeda ukudlala futhi la eThekwini ngiyagibela ngibuye ngize eLovu mina angudlalo shamene
Ngakithi ingoma kaShamila ngiyazi sasubhaca thina kwaNongoma. Kunjani? Kodwa into owayenza phambi kwami ngibuka. Yangithatha namanje ngimlandeli wakho. Kodwa ungazi wena. Yebo. Ngakithi ayidlala ingoma kaShamila thina sidlala ubhaca. Kodwa le nto engayibuka ngiqala ukubona ukwahlala lokho enhlizweni yami. Yebo. Mina njalo uma kunengoma yasobuka ngiyasuka la. Ngicela ngisho umuntu ezongibambela emsebenzini mafathi ngingene ngabe ngiyobuka ingoma yasobuka. Dabezitha asibonge ngifuna ukuthola la uciko omngaka yini wawenza ngani wawuhamba mhlawumbe uye emahlathini uyocabanga noma khona umuntu awubukela kuye ukuthi mangakhi ipoint sesikhuluma ngepoint lokwa lengoma ngoba mina ngokwami nami ngumdlalo wayengoma kodwa ngithi mangigida ipoint lika 11 nelengoma sengikhuluma ngengoma i4 ngibona ukuthi khona umehluko elinayo wawenza ngani ukuthi ukwazi wakha ubuciko omngaka bengoma yakho ngoba masingase sikhulume ngobuciko bengoma yakho ayikungashonelanga abantu abaningi bayabuka kulo babuciko and bagawulile kubona. Mawuthinta lapho uthi indaba enkulu ngoba uyazi ukuthi lobo ukukhuluma ngabo ngana kwethu mfuna ukutshela iqiniso nemsula ukuthi mina bekade ngingakuboni. Mina bengiyimfukuzane nje ngoba mhlawumbe nawe uqala ukungilandela noma ngabe uyasho ukuthi ubusemncane noma ufika lapha mhlawumbe engijimela khona noma phambi secampini ubona indlela ebengiyikhandla ngayo mina bengenakho ukuthi umholi laba bantu. Yebo. Imini bengisebenza isikhathi esengeziwe. Yebo. Ngiyabatrain laba bantu iphinde futhi nenze. Yebo, kunjalo. Okudala ukuthi mhlawumbe abantu bengiqaphele kakhulu ngoba uyabona uma wenza into umncane uyithole futhi isidonsa amehla abantu abadala babuya bazongena la bangisho ukuthi ukungena kwabafowethu laba abadala bayibona bengathunani nento esasiyenza yize bona sebesebenza benezimali bezinsizwa eseyishela intombi abanye beganiwe. Into abathi mabesondela eduze kwami bangitshela into eyodwa bathi lento yenzayo mfowethu ayithunani nalento yenziwa yithina. Yebo. Okuningi okufuze lokho bekwenziwa yithina sibadala siyakuthola la kuwena. Asiyekanga thina ingoma ngoba singasayithandi. Sayekiswa kuphela kwenhlonipho. Kule genge yabe sisilandele ngobhuti bakho yabe sisilandela yama-70s yabe sisilandela thina sathi masehlehlile ehlehliswa inhlonipho. Kodwa thina masithi siyakulandela wena yonke lento isibusa ngaleso sikhathi sithola kuwe ikhona. Ngakho ke siyabuyela engomeni. Kwangathi ngoba basifutha ubuhlungu enyawo mase siphatha amaqala mase siphatha amadolo mase siphatha izifuba sayekiswa kuphela kwenhlonipho. Sabuyela engomeni. So bathe noma sebefika bakhuluma lokho emadlebeni angizwe bathi singayiphazamisi lengane. Yebo. Lengane khona into ebekwe kuyo. Yebo, yebo, yebo. Ebengithi ke noma ngilele ngivele ngivuke embedeni mangizofika okuthile nje ngivele ngehle phansi embedeni ngivele ngenze lento ade ngiyicabanga ngisengedwa akakabikho umuntu wesibili. Yebo. Makukhona engilele naye lapho noma engihlala naye lapho ngizomtshela ukuthi ke senze lento uzombona sengimngenyawo phansi noma kuthi kusebusuku. Yeah.
mangabe kufika ingoma bengithatha ngiyibhale phansi ngoba bekwenzeka ukuthi ifike uphinde kufike enye ngithathe ngiyibhale phansi ngenzela ukuthi ngingakhohlwa ngizofike ngiyibhale ukuthi ngizoyihlabelela kanje kwesinye isikhathi enye ivele ifike ibe umvumo ingabi nalo ikhanda ifike ibe umvumo vele ngibhale phansi lo mvumo mhlambe ngiyothi mase sengifika egengeni sesejimini bese ngifika ngahamuza lo mvumo bese ngibatshela abasho njengami ukuthi mabesho bese ngile ngiqhubeka vele bisifikela yona indlela ukuthi ngizoyibiza kanjani le ngoma bese iyahlangana vele ihlangana ngithi kodwa uthola ngesikhathi ngifikela lento ngekufika kumvumo kuphela ukuthi abantu abazoyivuma lento bazovuma kanje ingabi namlomo lento ibe ingumuza nje ngiyayithola bese ngiyibhala phansi bengisiza ngalokho uthe noma sengihlala nabantu bayazi abantu bengihlala nabo khona nje izizwe bengihlala nazo beyihlupheka yimina ebengazi kahle ukuthi mangenza into izona bezibamba qala khona umuzi yakhaba lapho umfoko Msoni bayazi insizwe lingizayazi uzoba uStudle Kitchini umntaka uStudle Kitchini mbambe ngqini ngikhuluma ngcono emacinekeni kuzoba yiyo insizwa kwaMthimkhulu ibona abantu laba bebamba qala yonke into engifika nayo noma entsha noma engifundisayo ibona abantu bebeyibamba qala lapho sengisho ukuthi ke okunye bekungisiza kanjalo ukuthi mangifike yinto ngoba okunye kuyenzeka namanje nje kuyenzeka ukuthi ngibizwe nje abantu njoba ngisho ukuthi eminyakeni ewu20 mina engiyiholile ngolinsizwa ngiyigoso mina ngiselona igoso manje kodwa abantu mabengibiza kunamagama futhi engawakhulumayo lapha mhla ngihlukana nezinsizwa ngathi mina insizwa ayahliswa kwenye ngwenyathi insizwa ihlezi insizwa ngoba insizwa uhlezi uyidinga ngisho usoshona phansi emhlabathini usukwenzile kwenyama awushoniswa ngamakhola phansi amakhola afike ehlabelele kodwa idlo umuntu yakhiwa zinsizwa kunjalo akusho ukuthi masungena esontweni kusho ukuthi awuseyona nensizwa especially mina ngiphile kakhulu nensizwa impilo mina mawukhuluma ngoshaklasi ukhuluma ngempilo yensizwa ngoba ayikho enye into engathi bengivelele ngayo ebantwini engazi ngithi lapho bangihloniphela yona izenzo zakhe zomsizwa into nje mina abantu bebengihloniphela yona bengivelele ngayo ebantwini noma ngabe bengikwenza okunye ngabe okuhle noma okubi nje umuntu uphela umuntu akaphila impilo eqondile kuze eqondile kuze kufike lapho ethimini phela umuntu akayona englozi nje kodwa ekupheni kwami lezinsizwa ngasho ukuthi iyona nto leyo abantu abayibambe kakhulu ngoba mabekhuluma ngempilo yami nje basuke bekhuluma ngengoma manje enhlizweni zabantu namanje mina ngisengiyigosa kubo mina sengiyigosa kodwa umlando wami wona oligosa kunjalo awupheli utshela isimanga ukuthi namanje futhi ngoba ngikhuluma nawe nje uthola ukuthi noma ngilelela endlini ngikhishwa ucingo lapha endlini sicela ufike endaweni ethile abanye ngibazime lapho unyaka wonke kodwa ngonyaka olandelayo siyakhala namanje sisakhala kodwa uma uthola ithuba phela sicela uvele ngapha yabona mase ngivulele ifoni izinto ezikule foni ezikhulunywa abantu nabangithumelela zona abanye bangibona ku Facebook abanye bangibona ey'nkundleni zokuxhumana zonke izinto lezi bebuye zonke le ba-screenshot beyibuyise lezo zinto beyilethe lapha kimi zigcwele lapha efonini mina ezinye izinto angingeni kuzona
ebese nami ngigcina kanti kumi kanjani ngathi ubizo lwakho uzothini ubizo lwakho sangisho ukuthi ke bengiya kulento ukuthi namanje mangabe ngifika phakathi kwalabo bantu kukhona abayenzayo efuze lento abangikhonzele yona kuvele kuyiphumele nje yebo singathi ihleli kanje ethi umuntu cha ngoba sibiza bhuti isixawini nalokho ngoba buka kabili kathathu ngithi ngiqalazelo kufika ukuthi angithi yeah bese bayakwemukela futhi bethi leyo nto bese sikufunela yona kunento nje kanjalo ungabuza mfowethu isikhathi isikhathi savile kodwa ke angisho ukuthi ngalokho ngithini cha hayi ungabuza nje uqedele imibuzo yakho nenqumo yakho ngizoba nemibuzo ababekini nayo imibuzo emqondweni mayelana nawe ngicela ukuthi kancane la angisakhumbula unyaka kodwa unyaka la ubaba uSikakhane wayebizwa nguMaphosela abiza khona ingoma leyo ngoma ngicabanga ukuthi amaqhulo owadugida ngawo le ngoma yayindevu ayisephumile kuwena aya kwenye ingoma sezubiza ingoma lapha yana yayithi wePaplos uzobuya 2001 lo ya no le ngoma ngabe yayibheke ubani kuwona amaqhulo noma nje ingoma nje yayifikela nje utishaya leyo ngoma mfowethu ngami nomuzwa uphatheka kabi yebo yafika ngangaqondile ukuthi ngiqonda ukugadla ngayo kodwa ngami nomuzwa uphatheka kabi ngoba lezi ingane engikhuliseni kwami ngihamba nazo uthema ngabe seqala ukuthi abantu beyibuka ngenye indlela yeah asukuba khona laba bantu othola ngoma yayona yeah bathi mabengena kulezi ingane basho ukuthi lezi ingane ayinayo lento enginayo mina yokufela kulento zathengeka angithi laba bantu bayincoma lezi ingane ngoba ziholwa yimina yeah bayibone futhi ukuthi seziyakwazi ukwenza ngoba iholwa yimina yeah ngaphansi kwephiko lami noma ngaphansi kwesandla sami yeah mase bekhuluma ukuthile kuzona lezi ingane zangaba imina vele futhi ngeke kwenzeke ukuthi zibe yimina ukuthi zingaba yimina zona yeah zathengeka zayibona ngempela lento eshiwe laba bantu zingayenzi yenzeke yeah zase ihamba engakhulumile nami oh ayike zingavalisile futhi kodwa into engakutshena yona umuntu odlule lesi sandla sami lesi yeah akabuzwa yeah uvuthiwe ngakubalela kube kuningi kodwa ngizothi fahla nje kancane uyabona mina bengike ngifike kulezi insizwa zakithi bengikhula nazo noma engaqala nazo le ngoma noma ezingifice ngisanda kuyiqala le ngoma uyabona bangimfice eminentombazane kabi ebexephuka kuyo yeah ngize ngiphatheke kabi futhi bekuhlonipha bangimfica ngoba khona bebephuza phakathi kwabo bangimfica ephuza utshwala noma bobutho bezulu yeah kunomcimbi emcimbini bevele beshiya phambi njalo bangimfica noma ngabe ephuza ubhiya noma ubhema ugwayi awufihle ngemuva namanje kuyenzeka yeah ngicine sengiyibuza ukuthi hawu ngoba phela lo muntu ngiyamazi ukuthi wenza lento yeah why manje enza kanje ngiqonda ukuveza futhi ukuthi ngendlela esihloniphana ngayo laphana kwamina bengize ngiyibuza ukuthi kanti ngubani mina kubo ubusengaza afihla ugwayi umuntu obhema ngimazi ukuthi uyabhema evele exolisa ethi ngiyaxolisa futhi mina yini ethi ukuthi ungibone ngikulesi simo esikanje ebebelesaphi ihlazo
namanje mase twasithola ithuba khona iy'nkabi njengake ngikubizele zona engangihamba nazo leza ikhathi esingabala lezi nkabi engicanti abafana laba okhuluma akubona abafana phela zinsizwa kodwa sengisho ukuthi ngoba besibiza kanjalo ngaso sikhathi bafana bakithi khona insizwa lapha kwaseThimini yes yabona nje bafana bakithi into leyo ngokwaseThimini hayi ngoba ngithi abafana ngempela abudelela abantu mase bekhulile sebeganiwe futhi banikeze indawo yabo umuntu ukhula kanye uba indoda kanye umuntu akabi indoda kabili ngoba ngesikhathi ezogana umuntu kunamazwi anikezwa wona ukuthwala namhlanje kusukela namhlanje usukhulile usuyindoda usuhlukanisile kunamazwi awela kumuntu mayegana ngeke uzusho ukuthi umuntu ezeganiwe nezingane zakhe nenkosikazi uthathwe umfana ngikhuluma ngalowo lalimi lwangalesa sikhathi sasibizana kanjalo namanje futhi kunensizwa lapho kuthiwa lezi insizwa engathi wakhuluma ngazo zayiphuma kimi kwakuthiwa Thobela ngomfamcineka laphaya okhukho angibiza ngomamba manje inkabi yami leya bayamazi abanye uThobela abaningi bayamazi nani lapho okhukho fanele nazi ukuthi phuma kulesandla lekhaya yonke abaphuma kulesi sandla ayihlabiyanyisa namanje hayi ukuthi ethole okhukho noma ithole kwabanye abantu eke yabonakalisa igida ukuthi iphuma cha ngesikhathi bebafaka lo moya babevele bethi baqeda mina amandla mina ngangiqedwa amandla kanjalo kuthiwa hayi asimthathele uhambe kimi inkinga uyabona mase bakuhlangane mina uye kuzoba usister Bettina igozo lasemzini kuzoba usuyisho Mahlabathi igozo lasemacinekeni uyabona kodwa laba ababili uMamba noThobela kwakuThobela thina ngekhathi zami kodwa sebambiza ngoMamba le kuzoba uyena kuzoba usister Bettina kwangamaqhulu ami labo bafana bakithi la hayi mfowethu wangihamba ulala kanti endleleni mathiwa zidla indlela kwavele ukuthi angihlanye lapha sebehlangene ngoba babedudeni yebo behlangene nami uyabona mase ngikhuluma bela eduze kwami kwavele ukuthi ngami suke ngazi ukuthi umvumo iyona into edala ukuthi isinqinise kakhulu umvumo indlela yokuThobela indlela yokusister Bettina yabona mina ngaqala ngathi nje emlonyeni vele kuze ulozolo lento into engathi ikuyikhasethi namanje mase kuthiwa sidibene abana manje basangihlonipha kunjalo uyabona bangutshena nje ukuthi babenza kanjani namanje basenza njalo ngiyazi ukuthi mhlambe nawe Thobela lapho khona uhamba uyibone wena Mamba indodana yami phela indodana yami ngiyazi ukuthi uMamba uyibone le khona nawe sister Bettina nawe Swishi yinkabi ezaphuma kimi lezo ezinye njalo zingaphumi kahle kodwa ungave ngoba zayingangihloniphi ezazi kushiya kodwa kube kuhlungu hayi kwakuyizitha zami noma zalento cha hayi mbukeli sibuye sikhumbuze lapho ukubuka khona ukuthi iNtonda Production ilandele igoso nakupheli nje ukuthi uyigoso yoxolela igoso uShaklas bayamazi kabaningi kodwa ke mhlawumbe abafishane ngokweminyaka bezwa ngomlando wakhe uyeke besihleli naye umbukeli wami lapho khona
sizama nje ukuthi sithole umlando kabanzi ngaye ngoba nje lokho esitsheni lokho esinikile nje lokho esinikile asiqhubeke ndaba ezitha sengifisa ukuthi ke mina ungithatha ungibeke la ususeThekwini manje uma ufika la eThekwini ufica akhona amagoso ungena kanjani kumagoso ngoba mangizwa ngomlando ngangekho ngiyeza ukuthi ufike wangena la eThekwini wazongena emagosini asemahlabathini ungena kanjani lapho cha mfowethu lapho akukuningi mfowethu angazi into engayichaza kanjani mhlawumbe uziswale kahle kodwa uma kukhona mhlawumbe lapho engishaya khona eceleni abantu bangixolela kodwa ngizokhuluma nami engikwaziyo insizwa zasemahlabathini noma obaba basemahlabathini ngibafice mina la endimeni kaShameni bekhona futhi ngempela ababeyibambe kanye nabanewethu la bengingachaza ngabeqaleni ngithiwa kukhona othwala ufuna nabo bethatha kwabanye ngiyakhumbula ngoba nabo othwala ufuna bethatha kwabanye nabo bebade behola bezinkinga futhi ebuholini babo so labo basemahlabathini babazi kakhulu abanewethu lapho so kuthe mase kufika kulesi sigaba sethu futhi nami la obuka abekhona bomagoso ebenzima edlala uShameni omubi kwasho ukuthi iningi lawe ebeselazi ngami ngifika la eThekwini beselazi ngami ngoba ngesikhathi besuka la ngoba phela mina uma usuka eThekwini noma usuka eGoli noma usuka eRichards Bay konseleni wawufika kuvimbe mina le ekhaya ngangivimba impela ngoba uma usuka eThekwini uzofika ngomqondo ukuthi wena usuka eThekwini ngizofika ngokuhlukanise nomdlalo ukhona ngokuhlukanise ngomdlalo abantu beqede lapho behambe iduma imoto ihambe futhi ngoba ngangiphethe inhlanya ukuthi eyisesisokeni ezazimizwa right njengoba ngifika naleli ibhodwe vele engisuka nalo labo basemahlabathini bebengangazi kakhulu bafike bangazi ngayo leyo nto kwathola udayi kunomfana okhuzwayo lapho umfana okhuzwayo lapha manje lo mfana okhuzwayo useyinkinga futhi ngoba manje usehamba namane wabo laba babebazi laba basemahlabathini abanye babo sebehamba nami sebengene evini lomkhonto manje labe ngingakhuluma ngabeqaleni nithi babe ngicazela bethi mfowethu ngiyaxolisa ebethi mfowethu sayeka thina ingoma sayithanda ibona abantu ababaziwa kakhulu ilabo baba basemahlabathini ngoba abantu basemahlabathini bahlala engomeni abasheshi bebaleke kwatholakala ukuthi labo baba basemahlabathini bayinkinga ngengoma kodwa le yabo yasemahlabathini ngoba ingoma yasemahlabathini icishe ngathi ihluka kancane kule yasobuka ayifani hayi iwona uShameni kodwa ayifani ngisho yabona ingoma yasemahlabathini icishe ihambe ngoshumodwa yasemtuba laba semahlabathini nje behamba into eyodwa nalabo basemtuba ngoba thina sifike iboshelwe la bekukhona insizwa basemahlabathini ezakwanongo esasemahlabathini amahlabathi emakhulu khona abathembu eyikhumbeni kukhona inhlungwane ekamasiniya kukhona uNtabankulu uLokhuzana isasana
isasana bengakabikho leso sikhathi la Hluphe khulu kungayo. uhluphe khulu bukhona ekatshitshile emdlinti Oh yeah. Kuzoba uqhekeza esuke ihlalo kaceza kuzoba abantu bebevelele nje besengibabalile bengamagosa aqavile laba kuhluphe khulu utshitshile emdlinti kuzoba yikhumba zikababa uqobo basuka lahlala ethendele Yeah. kuzoba umasiniya inhlungwane kuzoba ezangiqabankulu ezayizihololo kuzana ngoba umbhemu wayesemncane nje kodwa enophava bathu bana abantu ngiyalibala kancane igama lakho ukuthi bengikhonzile lo mbhemu besebenza lapha enkampanini yebhikile Hendok. Okay. Ngezwe bethi naye asekho emhlabeni Awu. bangaphosisi kodwa ngezwe ngathi basho njalo nokulisa mangabe ngikhona iphutha lokho. Yeah. So ebese kuthi uNongoma abantu baNongoma ke badlala ubhaca bathi khona ingoma insizwa zakwaNongoma besuka eManhlanhla ebeyiholo ngomculo kunomculo wawuthiwa ayibiza kamnandi kwathiwa wadla amasembuzi yashuka insizwa zakhe nje owayeyihola lapho khona nje zayigcabile sezizinhlalisuthi sesidibana lapha ekukholweni nazo Yeah. ezayihamba nayo umculo naye futhi wadlula emhlabeni kuzoba Ezomthulu umacingwane. kube sakwamthetho okhala ebhasini behamba nomsinanga Ukhala ebhasini yena yedwa noma yena oh yena yedwa lokho mdala phela okhala ebhasini yona ingane ngibona ukuthi nomzimba omncane mdala mhlawumbe ngoba nakuleli ikoso lakithi futhi ukwagida Phalofu lapha ngaboma 95 96 lapho emdala ephuma esikoleni kuzoba amatuba okhona lapha ngifika njalo la eThekwini izinsizwa angafikazi izidlamile ngoshamana kukhona insizwa zakoMadwaleni osiyembeni ensolweni umntomba lo wakhona lapha na insizwa utholo kuzane osikhethi lapho umngane wami ngisamaze wayebiza isicefe hayibo kube khona ostila bede ababeyinkinga kakhulukazi ku-1-1 abantu makuthiwa kuno-1-1 kuthiwa ihlasele no-1-1 beba wawuphuma uqhasha lapha bedlala kukhona ubhejane ithonga kukhona uJakalasa angazi noma wayesehluwe bamkhombe ehluhluwe uJakalasa kodwa ngathi usehluhluwe yeah yabona laba semtholweni ebabengikhonze kakhulu angisengikhohliwe ukuthi lo bhuti owayebaphethe kwathuba nambe bantu washona ngokuduthulwa walimala nje ngokuduthulwa wayesebenza ngala sazomkhropik ngali owayephethe lezo nzuzo zasentulo yeah zihamba nobhuti lapha bakwasibiya kwathiwa ofisho namasondo laba ke basemahlabathi njoba ngibabala kanjena nje uyazi ukuthi kwakanjani yeah ufuna ukuthola babe into eyodwa oh behlangene bonke lezi ifundo ezibana njoba ngibabala nje babehamba yabona mangabe uzoshana noMasiniya yeah ufika bonke labantu ade ngibabala oh yeah angazi ukuthi babehlangane kanjani kodwa isikhathi mina ngifike ngaso la babe into eyodwa behlangene imuphi unyaka 2000 bahla mwaqalekile ngifikela eThekwini ngoye 2000 okay ngoye 2000 ngifika la eThekwini babe into eyodwa ke labo baba wangibabala nje hayi ukuthi ngizama
ukusebenzisa inkulumo kodwa babe into eyodwa. Yabona mangabe uzodlala negoso laseMtuba uzofika bonke laba bantu ade ngibabala behlasele. yes Cha ukuthi manje bavalile ngina. yes lezi insizwa zokuthenge elinye ilanga ngangingekho mina Yeah. ngizothiwa baphambana nalezi insizwa zakithi Obuka. abanye wethu laba bengamagosa emithini nabafica begida la beyiphethe inkabi lapho baxabana into engahambi engasuka umphansi base bexoshwa. Yeah. Ingoma yesi-3 number 3 lapho soba khona nethempeli kwamashu lapho ingoma yayila Yeah. bahlukana lapho ngalelo lawo awu manje ngiyafika lapha hawu saxatshene akusahanjulana Yeah. kodwa nje umuntu wasobuka off Abantu ababekhona lapha abangamagosa amadala naye induna uxulu uDanlo baba wakho noma ubhuti wakho Yeah. Danlo wayeligoso ngaleso sikhathi Yeah. ephethe futhi insizwa zengasukumi phansi. Yebo inzima nje. Yazi la iqembu lakhe lenzima kakhulu. Nompisi babekhona lapho uButhelezi uSheme nomzalo uQwabe uLukhuzana ngoNabala abasebebadala nje bengobhuti endimeni. Yeah. Ngicabanga ukuthi kukhona nika 12 lapho uvicini ezayihlanganise ya nika 12 sayihamba noma Ash Yeah. mfowamkhizi Yeah. ya zihlangene nje lapho kwakuyingoma engasuki phansi futhi nayo zihlangene lezi ndayihlanganisa u-12 ngaleso sikhathi. Njengoba kwaphandlwana-ke la nathi ngiyafika mina ngifika kusangenelwana siphathwe ngomfula phakathi kwalaba bantu ungaphesheya kwakwafofiswana lezi insizwa kwavuka umnsizwa-ke manje kwaphela futhi esipotini kwavuka umnsizwa kodwa ukuthi akuncengwene la Yeah. basala bayigidela abasemahlabathini nabo bonke lobo mbimbi engithini nabo babehambisana nalo. Yeah. Bazongifakazela abanye basekhona abanye abasaphilayo abayaziyo leyo nto leyo. Kwasho ukuthi manje laba bantu laba ngenxa uthengele ilanga benomdlalo lapha embelebeleni ngase ngihamba mina nalezi nkalo ngiyihola ngihamba ngaya khona ngifika lapha ngithi ngiyakhuleka sebechithiwe laba bangakithi. Yeah. Kwakusekhona nomngcwani wakhona la leso sikhanyisa uma 2001 umngcwani wakhona la. Oh yeah. Ngoba ngicabanga ukuthi ngeke ngiyisisukile eGoli singala ngaseThekwini kwavuka iqembu laNgqekwani la. Oh yeah. Manje ngiyafika sebethekini abanye sebegqokile abasavunulile sebegqokile. Hayi sesiviji ngithi ngiyafika namuntu wawo uhambele ubala sesivijiwe la. Kanti bakade kuhanjelwana kumnandi. Yeah. Manje ngiyangena namthi ngiyokhuleka abafike banivimbe ukuthi hayi angiyeni ubuka dlala la. Yazi ukutshena isimanga kwabe kwavuka obhuti umdayisi ngiyaxolisa ukumbiza ngegama ezayisuka eMtuba lapha ezayibula ikomedi leli. Nobhuti umfishane uSibiya ufisho namasondo babengikhonze kakhulu laba. Bazovuka abanye bakhona emahlabathini abadala bathi ngeke uShaklasa ngadlala. Baxabana bodwa. Yeah. Mina ngivinjwa amagoso
kuvuka inkomenti lesebhenjini nathi ngeke ngadlali lo mfana la balangazelele umdlalo wami kwaba isichitho ke lokho ngalelo langa ngoba laba basebhenjini bathi ithini esikhokha imali zethu ngalokho